Nishayele egameni likaJesu, ameni. Abomakoti bakwaMgenge, izandla ey'nkulu bekhona bephakathi kwethu egameni likaJesu, haleluya. Praise the Lord. Kuyintokozo bazalwane ukuhlanganyela nani kule ndawo egameni likaJesu, haleluya. Praise the Lord, amen. Haleluya bazalwane, ngiyakubingelela egameni likaJesu, ngibingelele ubaba ubishop egameni likaJesu, abefundisi bonke egameni likaJesu, obaba, omama egameni likaJesu, ngibingelele ibandla lonke egameni likaJesu. Haleluya. Igama lami ngumama uNgadi bazalwane, ngiyakholwa egameni likaJesu uNkulunkulu ayisize impilo yami. Haleluya! Kwaze kwamnandi kuba sekukhoneni egameni likaJesu. Haleluya! Haleluya bazalwane. Uthi akithi sekunje nje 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 kwethemba. Sekunje nje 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 kwethemba. Awukwethemba. Awukwethemba. Haleluya. Kwethemba. Awukwethemba angisike. Ngasika. Awukwethemba. Haleluya angiba. Haleluya. Haleluya bazalwane. Angizalwanga ngisindisiwe egameni likaJesu. Haleluya. Awu uNkulunkulu wayisiza. Haleluya impilo yami kakhulu kwakungekuhle bazalwane egameni likaJesu. Ngangatshela mina bazalwane. Haleluya. Ngangiyintombazane njena ephila njengamantombazane wonke futhi ebona yonke into engathi right. Haleluya. Futhi yazi isono sidla kahle neminyaka ikuvuma. Haleluya. Uma ngabe kufika umuntu kuwena ekhuluma indaba kaJesu kuba sengathi nje into yabantu abadala. Haleluya. Uma ubona abantu beye enkonzweni beyihlupha beyikhathaza kube ngathi lento yokukholwa nje into yabantu abadala futhi nakhona abantu asebengasanayo into abangayenza. Yabona? Abantu asengathi bagqashukele olayini. Ehe, yabona? Ehe, kuba ngathi njengoba ukholwa nje, eyi lento yakho engathi ayikho kahle. Haleluya, nami ngangibuka kanjalo bazalwane. Ngithi hayi, umuntu ube ukholwa umuntu bese eqedile. Kanti ngoba ukukholwa usukhuka. Haleluya. Kuhle ukukhonza uNkulunkulu nje yonke into isakuvumela. Yabona? Usakwazi ukuvuka nasebusuku ummemeze uNkulunkulu. Usakwazi ukwenza ngale ndlela uNkulunkulu afuna umkhonze ngayo. Haleluya. Ngoba kuyenzeka bazalwane siphile nje singabantu kwesinye isikhathi ekhaya lakho uJesu uthola ukuthi awumazi. Futhi hhayi ngoba ungamazi, kuwukuthi awukwazi ukuthola ithuba lokuhlangana naye. Haleluya! Kanti lento kaNkulunkulu, uNkulunkulu indlela athembeke ngayo, ngize ngisho ngithi nami ukube mhlambe ngayithola insindiso ngila ko-12 years, yabona ngiko-13, yabona izinto ey'ningi ngabe mhlambe azonakalanga kakhulu. Haleluya! Kodwa manje asikhali bazalwane, asicomplain. Haleluya! Ngoba isikhathi sikaNkulunkulu sikaNkulunkulu sikaNkulunkulu. Haleluya! Into nje ukuthi uma usutholile ithuba ungayenzi mistake. Haleluya! Haleluya bazalwane. Angiyintombazane-ke nje nami bazalwane, ayikho into engangayenzi. Yabona nje imgroove impela ngangihamba. Haleluya! Futhi ngangihamba kahle isikhathi singivuma ngingekho ngisho nasekhaya. Haleluya! Yabona uma kuthiwa nje after party siphume nama-gay nama-girls siyileyo nto nje ongasicabangi. Futhi sasibahle impela nje. Khona bazalwane inkazimulo yasezweni ikhona. Haleluya! So uSathane ubekugoba akugobe ngenkazimulo yasezweni. Yabona? Uma uqhamuka abantu badideke kanti inkazimulo yobumnyama embi. Ehe, inkazimulo yokulahla abantu. Haleluya! Nawe uziqhele kanti ugcwele ukufa. Ayikho into. Uphila impilo yokugqashula ubusuku nemini. Awukwazi ukuvela udedele igazi nje urelaxe. Ukhonza uNkulunkulu kuze kube khona into ekuvusulela ubungahlosile uvuka. Haleluya bazalwane. Ngoba ngisho isikhathi esiphila kusona sibukele ngazi ukuthi isikhathi esihle kanti simbi. Haleluya. Kubukele ngazi ukuthi hayi kuhle mangenza ukuthi kanti ayikho into enjalo. Siphi bazalwane lesi sikhathi ngikhumbula ukuthi ngelinye ilanga sengiphendukile bazalwane uNkulunkulu engibonisa ukuthi awubuki ukuthi uSathane ubahlelelele abazalwane. Haleluya. Ngathi uma ngiyibuka lento bazalwane inhliziyo yami yababuhlungu ukuthi ayikho into ebuhlungu njengokuthi uNkulunkulu esekumisile esekubizile wakuletha endaweni kaNkulunkulu uphinde izinto wena uyithathe light. Haleluya. Enhliziyweni yami nje usathi angizomukela abazalwane kugcela izwi nje bazalwane ngesikhathi uNehemiya evusa indoka. Haleluya. Bathi uma bekhuluma nabazalwane uma ngabe bethatha i-instruction uNkulunkulu beyilanda uthi uNkulunkulu lezinto ngeke izoyivusa njengey'nto ey'jwayelekile. Zike zaba khona iy'nto ngaphambilini zama kodwa zatholakala iy'nto ngazidilika futhi. Haleluya. Akuyona imistake ukuthi wena uNkulunkulu uzoqala ngawe ekhaya lakho. Haleluya. Ngoba zibe khona ezinye iy'nto ngaphambili mhlawumbe nawe ungase uyikhonze kodwa lezo zinto ngazidilika uNkulunkulu avuse wena. Haleluya. Lezi zinto zikaNkulunkulu ngeke uzuzizwe uma ngabe ungena i-devotion ey'mpilweni zakho. Haleluya. Into kaNkulunkulu ifuna ukuthi ngisho ey'mpilweni zakho uhlale webuyiswe lento. uNkulunkulu ekulande ekubuyisa akutshela isizathu sokungethe khona. Haleluya. Mina bazalwane uma wami waphenduka kwangena uNkulunkulu elandela. Haleluya. Kodwa kwacaca ukuthi yena kuyaphoqa ukuthi naye angene. Haleluya. Mina ngangena ekholweni ngizosizakala ngoba ngangingekho ngibanjwe umoya wasemkhathini. Wafika umama ethi uzobathenda udaba lami enkonzweni kanti uNkulunkulu uze kuye. Haleluya. Manje yingakho ngithi lento kaNkulunkulu ifuna ukuthi bese ibilili zakho. Ukwazi umuzi uNkulunkulu nangu uNkulunkulu esefika manje. Ngoba into ebuhlungu njengokuhamba ibanga kodwa ungabuzi uNkulunkulu besefika. Afike akukhombe kwabanye. Ngoba kulezi nsuku ubona kuchitheka nje. Hayi ukuthi sichithwa yini. Ayikho lento emntwini. Haleluya. Kodwa uNkulunkulu kulezi nsuku ukhuluma ngokuthi ngizovusa. Haleluya. Uthi uzovusa akavusi noma ubani. Haleluya. Kodwa yizwe lento uhlezi wedwa. That will be a sign. Should you not uma ungezwani ukuthi uhleli wedwa you are in danger. Ngoba uma uhleli wedwa amazulu wonke asuke ekubhekile. Haleluya. Ngisho amasonto akulezi nsuku mina ngiphuma ngisho emaromeni bazalwane. Haleluya. Ngizalwa kuwo amaRoma. Haleluya. Akumelane namabandla kodwa manje inkinga ukuthi uma ngabe lento kaNkulunkulu uzoyivela kwabanye ungayibhekisi kuwe. Ushweba la yinto uNkulunkulu abekulungiselele yona. Uthandaza umthandazo ongapheli. Inkinga yakho uNkulunkulu ufikile wangamuzwa. Haleluya. Haleluya bazalwane. Izwi lilapha uZakaria ngiyaxolisa kakhulu bazalwane. Angazi ngivuke kanjani. UZakaria chapter 12 ivesi elika-4 lifundeka kanje. Ukusindiswa kweJerusalema lifundeka kanje. Ngalolu suku usho uJehova ngiyakushaya onke amahashi ngokugcwaleka nezinkweli zawo ngokuhlanya. UZakaria uchapter 12 ivesi lika-4. Haleluya. Uthi ngiyakuvula amehlo ami phezu kwendlu yakwaJuda ngishaye onke amahashi abezizwe ngobumpumputhe. Haleluya. Ngicela ukubongele makukubane egameni likaJesu. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Ah, Jesus. Heli mantali zela. Kulezima ya. Ile kamo sifa. Namoya. Icabangayo. Bazalwane. Sikhonza uNkulunkulu ophilayo. Hey! Shibaya. Ilela sibaya. Hey, umlilo. Shabaya. Ilela sibaya. Oh, Jesus, hallelujah. My Jesus, ibazalwane. Khona umuntu obethandaza lana. Ufuna uNkulunkulu. Hela sibaya. Shamakhala wasaya. Khona uNkulunkulu ophilayo. Hallelujah. My Jesus, my Father. Sikhonza uNkulunkulu osisevayo masimbiza. uNkulunkulu ozwayo. uNkulunkulu ophendulayo. Ayi bazalwane, uthatha ngisho imicabango yethu. Izimo zethu zonke uhamba nathi. uNkulunkulu angamyeki umuntu. Ayi, phela saba. Inezimo yamasiko. Eliyasaya. Oh, bazalwane. Ah, my Jesus. Hallelujah. Ah, Jesus. Lilodayo. Isho njalo izwi lakhe. Uthi ngiyawushaya amahashi. Alandela impilo yakho. Ilazima yashika. Ooh, Jesus. Ay, my Akusila elabo bonke bazalwane. Kodwa uhlale ebungcweleni ufuna uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke. Isho njalo izwi namhlanje. Enginamukela ngale egameni likaJesu. Bengenalizwe benganifundela lona. Kodwa uma ngimlalela lizwe elifikayo ukuthi ezintweni zonke uNkulunkulu eseyivusile indoda. Khuluma ngabantu abavuma ukuba yindoda. Abakhulumi ngabantu abathanda uNkulunkulu baphinde bathande izwe. Ngoba uthi lapho kunamahhashi abesizwe angathi befika empilweni yakhe achithe uphoseke emhosheni. Uphoseke emhosheni engesazama ukuya kuwo. Kodwa izwi lanamhlanje lithi akubuyele kuNkulunkulu ophilayo. Uvume ukuba zindonga. uNkulunkulu azosivusa. Akasivusela abantu ukuthi bambone. Kodwa usivusela inkazimulo yakhe. Ah, my Jesus. Ebukhoneni kwenkosi bazalwane. uNkulunkulu ophilayo ukhona. Ulamasela. Hallelujah. Mama phumula ngisacela uphinde usithandazele. Ngameni likaJesu. uNkulunkulu othembekile. uNkulunkulu oyonjalo kuze kube phakade. Yes, Lord Jesus. Ondlela zakhe azaziwa. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu ondlela zakhe ziphakeme. Baba wethu onamandla, sibonga Nkosi yami ukhonza uNkulunkulu omuhle njengawe, uNkulunkulu osinakekelayo. uNkulunkulu othembiso zakho zinguyebo, ngawe zingu-amen oshilo ezwini lakho. Wathi uma babili noma bathathu behlangene ngezwi lakho. Glory to Jesus. Wathi wena ubakhona, siyabonga Nkosi yami ubukhona bakho uNkulunkulu wethu ongcwele. Sikunika udumo njalo lensindiso yethu lungo lwakho. Bongo zonke zingezakho ngoJesu inkosi ophilayo. My God, hallelujah. Amen. Ukuthi nje nanoma yini ekulandelayo, uNkulunkulu uzoyishaya ngomphumputhi. Hallelujah. Inhliziyweni yami ivuka izwi elivamile elithi bheka siyeza isikhathi. Athi bheka sesifikile namanje. Athi nje laba bayokhuleka kuye. Beyokhuleka. ngeqiniso. Haleluya, ngoba kukho lutho olumayo phambi kukaNkulunkulu. Praise the Lord Jesus. Siye emnikelweni bazalwane egameni likaJesu, amen. Haleluya. Ubaba uNdubane uzosiyisa kuleyo nkonzo egameni likaJesu, amen. Wase.